Iy'ntombi y'hlangene. Kuwe idabuke. Sinqanda amathe insizwa yakithi. Sesishizile isikhathi eside manje. Sekuyisikhathi sokuthi si-upgrade bra wami. Magwaza magwaza bemtshela. Khipha umphefumulo. Ngiyayizwa mfethu lento oyishoyo. Kodwa nawe uyazi ukuthi impilo ayiphoqi. Ngiyakuzwa lokho okushoyo. Kodwa uthini-ke ngegoli lami eselikhipha imiphefumulo? Kodwa ngisakusiza. Khipha umphefumulo bra wami. Impilo ayisuccess ngokuthi ukhiphe umphefumulo kodwa iyacindezela. Bra wami, inxeba elingahlali abantu alikaze lasimama. Kuphela ligcwala ukhulu. Ngiyakuzwa. Kodwa ukhula simama ngawo amanzi emhlabathini. Kodwa akwaphuma ilanga isikhathi eside kuba nesomiso lushabalala ukhula. Hayi ngiyakuzwa. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa Ayi ngakhumbula. Konje siqashe omunye umuzi ukuze ubaheshele igceke. Komele siye khona ukuze sothola imali. Hey bro wami, semane nje ngivele ngiyongena ngale ngoba manje usitike endaweni eyodwa la, angeke siqede la bro wami, ngeke siqede, ngeke siqede, ngeke, ngeke. Mevele ngiyongena ngale manje futhi. Ngiyakubiza isikhathi senhlahla yakho ungesabi. Kahlekani ukhuluma ngayo. Uba futhi wena. Mina ngiyijini. Shona zonke inhlahla ezifisayo. Uphiwe ezimbili. Hey. Ngokukholwa mina. Hlahla zini vele uzokhuluma ngazo. Sasa kosa usufile. Ubulawa yilo uhlala naye. Cela uhambe uyombheka njengamanje. Hamba. Hamba. Bonke sasiphila nawo ngabakhipha imiphefumulo. Manje sekuyisikhathi sasinqanda amanzi. Angiphili nomuntu wayefuna success. Hey. Ijini ibiqinisile. Kaze ubulawa ngikhipha umphefumulo. Ngikutshelile namanje awukholwa. Unezifiso ezimbili zokuguqula impilo yakho ingunaphakade. Izifiso ezimbili engiyidingayo. Ngiyakwazi engikudingayo. Ngisacela ungishintshela usuku lwami lokufa bese ungishintshela inhliziyo kamfowethu. Izicelo zakho zamukelekile. Sondeza intende yesandla sakho. Iy'celo zakho sey'fezekile. Bengifisa ukuthi uguqule inhliziyo yakho.